Abanye abekho basha nje, baphakamisa nje. Kanti nami angikho musha, kanti ngiphakamisa ngisho dala phela la. Shuthi ngisemusha-ke nami. Kufanele ngempela ngempela serious, abantu abaningi njengamanje, abanye nje badesho nje umfundisi, bayibhemela insangu le, abanye badakiwe kwamanje. Khona nila nihlanganyele phambi kukaNkulunkulu, nizodumisa. Kumnandi kakhulu, yinhle kakhulu kakhulu lento le niyenza. Ngethemba ukuthi niyafunda nanokufunda. Abekho abayeka isikole, niyafunda ngithi? Bakhona ukuqala grade ba, o grade R, o grade 1 bakhona. Ngiqale creche khona la. Oh, nifunda nase creche. Hawu madoda, bakhona u-grade 12, ukhona u-grade 12 la. Nayenza i-maths. No maths lit. Hawu, siyabonga kakhulu. Mina-ke njengoba ngakhulela leni eManguzi kaMhlabelingana, ngikhula nje nami engqondweni yami ngithi ngifuna ukufundela uku-acta. Kwathiwa hayi, wena ungafundela uku-acta. Ngaqeda esikoleni neminyaka ewu-16. Kwathiwa bengibalele uma ngase kuthiwa uyoba udokotela kuzo 7 years, uzothi uba na-23, uzobe usuwudokotela. Nami ngibambe lo shefu ubudokotela. Uma ngithi uqhamuka omunye athi hayi, lento yobudokotela cha, sengenza u-grade 12, hambe uyokwenza i-electrical engineering. Ngiyalizwa nanegama limnandi, angazi nokuthi electrical engineering yini. Ngisukela emakhaya phela, nangempela kwakuwuJuni. Hayi, ngihambe ngiyo-applya-ke. Uma ngi-applya ngifuna ubudokotela noma electrical engineering, bangithathe-ke mangosuthu ngenze electrical engineering. Mina njalo ningangiboni ngithithiza laphana kuzalo lapha. Ngike ngafunda eMangosuthu, kuseduze kweMangosuthu, ngangiyisukela le, ngifunda eMangosuthu, ngenza ugesi, electrical engineering. Sengifuna in-service training-ke ukuze phela ngi-grade, lutho angiyitholi. Ngahamba ngangena eredweni, ngaba naseredweni, ngisebenza eredweni. Abanye bayangazi, bengisebenza kwiMbokodo FM, kodwa ngisebenze kakhulu kwiredio yangasekhaya eJozini, eMaputaland Radio. Ngisakaza, kunzima kakhulu eredweni. Funda eMangosuthu, ngagrade-ke eMangosuthu laphayana. Ngisesengigradile, ngingene nakuzalo. Oh, ngangayithola ilento, ngangayithola umsebenzi. Sengigradile, ngihamba ngayofundisa. Mina ngifundisa high school mina, u-grade 8 i-maths, grade 9 i-maths, bese kuthi grade 11 no-12 physical science. Mina cabanga nje ngithithiza la, zaphasa ingane. Bathe besuka bathi hhayi, shiya lapho, ozofundisa e-college, e-FET College. Ngabe i-lecturer mina, fundisa abantu abangayigqoki uniform. Fundisa, sengifundisa engineering science-ke manje, ngifundise ini o-electrotechnology, ngifundisa oma-ends la, ngifundisa mina. Kanti uma ngiqeda ngabe funa ngabuyele e-high school futhi ngofundisa i-maths kuphela-ke manje, grade 10, 11 no-12. Grade 12 beshaya o-level 7. The ngisuka ngathi angithi ngenza ugesi, angithi the ngisuka kwathiwa hhayi manje inkampani, ngisho ngizoyisho vele, ngeke animazi vele esikhulu. Bawo ngibonile nirobhile neniku, batho Eskom, hayi siyakudinga. Ngahamba ngayosebenza ka-Eskom, ngisebenza ka-Eskom, ngiseredweni ngalana. Ngithe ngisuka ngiseredweni ngisebenza ka-Eskom, kwaqala Uzalo. Uma kuqala Uzalo ngiyangena nami la kuZalo 2014. Uzalo senza ama-auditions ngabo-May, siwenze kuthe nje December 2014, ngingangeni ngisho ningaliboni ku-TV. Laqala ngo-2015. Ngingene-ke, bangithatha, kuthiwa ngizobe iphoyisa. Ngayenza ama-auditions, bangibuze-ke, ngishaya iscript, ugqoka usazi bayicathulo, ngisho 12 and a half. Hawu, sengizokubuka, kwathiwa hayi, siyamthatha. Hhayi, akuyona 12 and a half. Bangithathe, ngingene ngawini, kusho kwakunama-boots vele awu-size 12. Kwathiwa hayi, kuzoba wa sasifake uniform angempela. Sayaqala kuZalo ngo-20, kwakhona oMabuza, oXabhashe, nobani nani, sishake lapho Uzalo. Saqala 2015, nami ngijabula-ke. Sadlala Monday, Tuesday, Wednesday. Abanye abangazi ngalokho, babengazalwa abanye 2015 kuqale kuZalo. Nami ngiyabonakala, kushawa uJune, kuthiwa lo muntu udlala ku-TV, kuthiwa ubani, kuthiwa abaze. Angikaze ngivele kakhulu, ngeke ngivele kancane, ngithi shwi kwesikhathi ngikhuluma, esikhathi ngingakhulumi. Baze bathi abanye ngushwi nomuntu ekhaya, bethi ngithi shwi ku-TV. Bese abanye phela ukuthi uvele kakhulu phela indawo, mhlawumbe ungayi kubantu wena ungamhlabelingana abantu abazokusiza. Ngithi ayikho leyo nto leyo. Ngithi uma ngiyile enkonzweni, uma ngisenkonzweni kanje, ngiyajabula ukuya enkonzweni ngoba abazalwane ngiyazi ukuthi uma bethi amen bayangithandazela nami. Ngathi nje uNkulunkulu uzongiphakamisa, ngeke ngime ngelilanga. Ngaqhubeka kuZalo season 1 2015, ngiyadlula, ngibuye ngikhulume, ngithi umuntu bengibuza ngichaze uba wena ukuthi awukhumbuli lona, uyakhumbula uGC ngenkathi azathi, ngathi ngiyakhumbula, engawazi angibona. Omunye ngempela sasibuka i-TV kanje, ngifuna ukubona ukuthi uzongibona yini. Siyabuka, sibuka, sibuka, ngivele ngidlule, ngithi ngibonile, athi angikubona. Ngime angani noma seninayo lama TV la akwazi uku-rewind. Ama-expo la khuluma uyedwa, ngeke nisakhuluma, kwakhuluma oyedwa, angikhulumanga nhlobo. Sifake uniform. Ngaqhubeka ngidlule, nkosi yami, lapha kuthiwa abanye bangibona bangasekhaya, kuthiwa sikubonile, bashuthe. Ngathi ngidlula bashuthe, ngisifake lesithombe sitrende, kodwa umuntu, kodwa ngikubonanga ngingeqe kanjani, ngoba ngivela kancane ngiyadlula. 2016 ngabekezela, ngangasho ukuthi ngoba lento ngiyayithanda, bangabikho mbewu nani, kwakuzalo kuphela la eKZN. Ngaqhubeka, nkosi yami, engangazi omunye. Ngithi uma ngihamba kuthiwa lokhu TV, ungasho ngoba lo muntu akakazi, avele asho ukuthi baphapha ba u-TV yilo, kuthiwa sikaze simbone ubani ukuthi uwumondli. Ngithi mina, hayi, mina ngilona, uyakhumbula ngoJuni futhi, nkosi yami, ubusenzaphi? UNkulunkulu uyaphakamisana. Uzomkhuthaza ukuthi lento lo yenzayo noma incane kangani, ila uNkulunkulu uzokuveza. Bayakuhleka abanye, bethi, "Hawu, wena ku-TV wenzani?" Ngikubona ukuthi shwi lapha uyadlula, kodwa ngabekezele, ngiyi-extra lapho. Mhlawumbe ngenza ukuthi khona omunye osazama nawo, bambiza abe extra, abe yini. Yila uNkulunkulu uzokuphakamisa, uzobona nawe. Kuqala lapho, ungaba nenhlahla uqale lana, abanye baqala lapha njengami. Kwaku season 3, kwathiwa ngesayifaka uniform, sifake uthayi, fake uthayi. Ngakhuluma kabili, cabanga, isizini ngangibala phela futhi nakhona ukuthi yebo captain, ngakhuluma, kuthiwa siyabonga. Ningabi gama lokuthi kancane uma ngithi angifake i-name tag ebhale ukuthi Nyawo, bathi Nyawo, umeke wathi nje Nyawo, engizoshutha leyo ndawo, kuthiwa usizwile kade uNyawo wena, ngoba ngakhuluma kabili isizini yonke, unyaka wonke. Kwako usimangela ngazi ingane kwakwenze njani laphayana, u-GC kanjani etholakale nebhamu, uyabona lezi khaya. Kwaba u-season 4, sengithi hayi, nami sengiyayeka-ke manje, nakudutshulwa uManzuza esontweni, sengithi abanye njalo bebabazi, bebengangazi, kwaba sekunyaka wesi-4, umuntu akakwazi, uyaqala nokukubona, angikaze ngikubone ku-TV. Nami ngeke ngingene kwezinye iy'ndawo, ngithi hawu, mina nami, ukuthi ubani-ke wena? Oh, mina ku-TV nje, mina unyaka wesi-4.